Sambronan, umqeqeshi wenzizo lo. Bathi ubhutsu ngqanje ngephuzu matshitshi xomani. Bathi umfana empandisa imncane odanga bathi diabetes mdala anti cha, bamsukela bakidinga nehlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe nqamala lo delicious bathi ntobe zimdansa ngentshebe. Zithi umuhle webhutsu. Umuhle wematshitshi xomani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi sawubona mqeqeshi, ngiyethemba le email izokuthola ukahle. Uthi umfowethu ke igama umfowethu usho igama lakhe. Uthi ngina 20 years and ngifunda e-UJ ngenza unyaka wami wesithathu. Angikaze ngaba lentombi but since ngazalwa. Awu mfowethu, ngisho kaMasigcozi nje lutho. Ngibone mangabe nisayingane khona umdlalo enudlalayo ekuthiwa uMasigcozi. Usho ukuthi lapho nje mfowethu kodwa ke uthi mfowethu ke nase high school bengishimile. Ngapha evarsity ngizamile but akuhambanga ngendlela ebengifisa ngayo. Well kungenzeka mfowethu ukuthi mhlawumbe indlela obuwenza ngayo indlela nje bengakusebenzeli at all. Futhi hayi ukuthi kungenzeka kunjalo ngoba mangabe sibuka umphumela izinto azihamba ngendlela obufisa ngayo. So ingakho ke sinayo le channel ukuze sicobelelane ngolwazi mangabe siyinsizwa sishintsha indlela esenza ngayo. Into mangabe isebenzela uyithathe, mangabe ingasebenzeli ushiye kanjalo, yabo. So mangabe insizwa ehlaniphile uyayenza njalo. Uzo nje ezinye insizwa ukuthi zidla kanjani zona ukuze nawe uzo-upgrade igame yakho. Kodwa ukuthi mfowethu ke manje nginenkinga lana. Ngicabanga ukuyeka indaba yokunaka amantombazane totally. Ngibe focused on my life and work for ikusasa elingcono. Ngize ngibe nezinto zami ngoba isikhathi siyagijima. Manje sobe sesingena ku-2025 and lento yamantombazane ngathi idinga isikhathi. Futhi umqondo omuhle lo ngeke ngize ngiqamba amanga ukuthi ufocus kuwena uthuthukise impilo yakho ukuze ube nekusasa elingcono. Into enhle leyo. Kodwa manje into ekufanele uyiqaphele noma ingozi mangabe uzoziba nje ezothando kanjalo completely. Well uzoba nenkinga ngoba yebo uzoba successful ube nemali kodwa manje uthola ukuthi ukhuluphele ngapha. Ake ngithi nje ufithi ngapha uzacile kwezothando experience ayikho kodwa manje unemali ufundile right. So into ezokwenzeka uzothola usubhizi ujahana nezingane uthola ukuthi uthando lwangempela lo lidingayo awusalitholi, yabona. Noma uzogcina usudonsa umuntu empilweni yakho ongakuthanda, uthanda into yakho noma uthanda imali yakho, yabona. So into kanjalo ke awumdingi umuntu kanjalo empilweni yakho, yabo, ngoba mhla izinto zingasakhambeli kahle, yabona. Khona insizwa uthola ukuthi uke wabhekana nobunzima empilweni yakho. Uthola mhlambe for 3 months mhlambe kwaphela umsebenzi noma for 6 months noma for 1 year, yabona. So mangabe ke ukuthi wena ukhethanga kahle, ukhethe nje umuntu oze ongazile ngothando kwena noma ungakuthandi inhlobo othanda imali yakho, lo muntu esimene sikanjalo kubalula ukuthi akushiye ngoba vele akakuthandi. Lento akade eze ngayo ayisekho. So kuba lula ukuthi akushiye umuntu kanjalo, yabo. Kanti mangabe uyinsizwa okhethe kahle, even kade ubhekene nomzima for 2 years, mhlawumbe umsebenzi uphelile ungawutholi for 2 years, intombazane yakwazi ukuhlala nawe khona kunzima kunjalo, ishizile nawe. Ngobani? Ukhethe kahle. Ithi impilo mangabe isilungile isibuyele esimeni isakhona inkosazane la ithu zakhe ayizange zikushiye, ibekezelile ngoba wakhetha kahle. Noma mhlambe ngathiwa ubhekana nengozi emgaqweni ngoba sihlezi semgaqweni, mhlambe uthola ingozi uthola ukuthi mhlambe inqamulo inyawo uzohlala ku-wheelchair. Qhubeka inkosazane ihlale nawe ikuthande khona unjalo, yabo. Kenzeke esimene esikanjalo. So ngithi angikuvulele lokho ukuze uzoqaphela nawe ngoba yebo ukufocusa kuwena uzoba nemali kodwa manje uthola ukuthi ngengizwa abanye uthola ukuthi umuntu hayi mina ngizokhohlwa amantombazane ngifuna ufocusa kumina ngibe nemali ngibe successful. Mangabe senginemali ke amantombazane azoyizela. Amangahlaza lawa akho amantombazane ayizela kuwena ngenxa ukuthi unemali. Ngengizwa nje abanye besho kanjalo. Okungenani ungasho wena ukuthi imali kwenzela izinto zibe lula ngoba nakhona mawusunemali fanele wenzani, wenze njani, fanele ushele, yabona. Hayi mhlambe ngoba usunemali
abantu bayakubamba ngabe sihlezi ibona lokho emgaqweni. No, ngoba ngiyakutshela ukuthi yabona zikhona ishimane esinemali, ishimane ezinemali, banemali kodwa bashimile. Indaba akakwazi ukuthi ubika kanjani intombazaneni, still usanovalo awasaba amantombazane, yabona. So zikhona ke neshimane ezinemali. So angikufisela ukuthi ube ishimane esinemali ngoba njoba ngisho ukuthi ekugcineni amanye amantombazane azokubona thola ukuthi eza kuwena awazile ngothando azokutapa imali ngoba yabona impatha le, yabona. So khona omunye nje CFO omunye umasipala engimaziyo, ubaba nje omdala ujahana nezingane ezincane kokubhala, yabona nje akwazi ngisho ukubona ingane engamthanda, yabona. Yena mangabe ingane iseduze kwakhe ujabulafe. Indaba akazange akwazi ukustrike ibalance. Kufanele mfowethu ukwazi ukustrike ibalance kwezothando nawe, yabona. And into ekufanele uyiqapheleke mangabe yabona amantombazane, into ekufanele uyazi, the less you give amantombazane, the more you get. The more you give, the less you get. That is the law of attraction. Sebenza kanjalo, yabo. So mangabe wena isikhathi sakhe esiningi uzospenda namantombazane, well ngeke uzukuthola lokho okufunayo. But mangabe uzofocusa kuwena bese uthi fahla nje kancane, say 90% ufocus kuwena, then le elinye percent mhlawumbe unikeza amantombazane. Mina into engeke ngiyenze mangikwenza isibonelo, yabona mangabe uyisonto ngiyangihlela ukuthi usuku lami ngifuna isonto lami ngifuna lime kanjani, yabona. So ngine diary yami nje engibhala kuzona into zami, ngiyazi ngenza ibhokisi lokuqala, lesibili, lesithathu, ngiyazi ukuthi into ekufanele ngiyenze yokuqala nansi, yesibili kuleli sonto ekufanele ngiyenze nansi, yabona. So ngiyazi ukuthi ngizobe ngibambekile kulezi insuku, isikhathi ngizoze ngisithole nini, ngizoze ngisithole ngalesikhathi lesi, mhlambe ngoLesihlanu noma ngoMgqibelo. So mangabe kukhona umuntu nawe mawungenze njalo, say mhlambe ke khona intombazane ofuna ukuhlangana nawe, uyazi ukuthi ngizoze ngibe free nini, ngoLesihlanu noma ngoMgqibelo, ngoba yazi kulezi insuku mhlawumbe une-test, une-assignment noma une-exam ekufanele uyibhale. So mangabe ungiyinsizwe engahlelekile, uye uzithola usunabantu noma ususpend isikhathi nentombazane kusona lesikhathi lesi kufanele ngabe ufocus kuwena kusona, yabona. Even to uhlela usunentombazane mhlambe ayibuza ukuthi izosithola lesikhathi, mhlambe yasho ukuthi hayi izoba free ngoLesine, mhlambe ungayitshela wena ukuthi yazi ngoLesine khona la mhlambe kufanele ngiphuthume khona, noma khona ngoLesine khona into engibambile, but ngizoba free ngoLesihlanu noma mhlambe ngizoba free ngoMgqibelo. Unjani uLesihlanu noma unjani uMgqibelo, yabo, bese iyakuphendula, yabo. So kanjalo phela ngathi ukhuluma nomuntu naye nakwazi sinibonisana, yabo. But nje lento yokuthi ufocus kuwena 100%, ukhohlwa ngapha, uzoba fit ngapha, uzace ngapha. So uzoba iscore esu10/1, yabo. So angikufisela into kanjalo, ibhlungu ngapi leyo nto, ibhlungu iyadabukisa. So kufanele ukwazi ukuthi ustrike ibalance. Kodwa ukuthi ufethu ke at the same time ngiyathanda ukukhulisa experience yami kuwamantombazane ngitshola, ukuze kungathi eminyakeni ezayo ngizisole ngijahe izingane ezincane uma sengimdala. Bengicela ukuzwa uvo lwakho, ngiyazi ukuthi impilo iyami, but njengoba ngisho ngenhla ngididekile nami, but bengingathanda ukuzwa uvo lwakho njengomuntu osekhulile. So ayivala lapho umfowethu. So mfowethu, njengoba ngivezile ukuthi umqondo omuhle ukuthi ufocus kuwena, but ungasale usukhohlwa nje completely amantombazane, yabona. Ngoba uyayidinga lento, uyathanda uthanda, uyamdinga umuntu ozospenda naye isikhathi, umuntu ozodistressa kuyena, umuntu ozokuhlabisa ngoba kufanele uhlabe, yabona. Ngoba bathi odokotela ke besayensi, uma uyinsizwa elithola impela ucansi noma ehlabayo nje impela constantly ngenyanga, leyo nto yakusiza ekuthenini inciphisele amathuba ukuthi uthole umdlavuza lo we-prostate cancer. So nawe ke just ukuze ungawutholi lo mdlavuza, ngoba mangabe kusho ukuthi ungatholi inhlobo, noma mhlambe ke okungenani uzenza wena, ngoba mangabe kungaphumi lutho usenkingeni yokuthola lo mdlavuza. Well basho njalo kodokotela, yabo. So uyamdinga mfowethu umuntu ozodistressa kuyena, umuntu ozokuhlabisa, umuntu ozospenda naye isikhathi nawe, yabo. So into ongayenza nje,
ukhohlwe nje angithi uvezile la ukuthi uzamile kodwa akahamba ngendlela obufisa ngayo. So into engifuna uyenze ufocusa kuwena nje kubushile, kodwa ngifuna manje ukhohlwe ekuthenini ufuna umuntu ozothandana naye noma ufuna intombazane ozoyishela echaza no. Awukube nje insizwa efree, insizwa ekhululekile, insizwa exoxelana nabantu, insizwa ebingelelayo. Whether umuntu wesilisa wesifazane ungakhethi, awenze kanjalo. Umbingelele umuntu, uxoxe naye mangabe exoxisa, just be free, yabona. Ngoba ngokwenze njalo mfowethu iyona ndlela ebest le ukuthi uthole intombi. Ngoba egcineni uzothola ukuthi uhleli nenkosazane le eduze kwakho. Khulumisa amantombazane even bonjalo angichaze, but mkhulumise just ukuthi uzijwayeze ukukhuluma ngoba mhla esikhona inkosazane la eduze kwakhe echazayo kuzoba lula. Uzoxoxela nje nayo mhlambe mangabe ubona ukuthi hayi lo ungichazile, mhlambe ungagcina ukuthi yazi inkosazane ngakujabulela ukuthi ngelinye ilanga ngiphinde ngikhulume nawe, yabo. Ake sithi mhlambe yavuma ingane hayi okay noma ayikho inkinga, noma iyavuma nje ngandlela thize evuma ngayo, bese uthi hayi ithi inamba yakho, noma mhlambe ngicela ngiphe inamba yakho, ubuthatha isandla sakho usifake ephaketheni, khipha ifoni yakho, yabo. Thatha inamba, simple kanjalo, yabo. So mangabe wenza kanjalo mfowethu uba insizwe free ezixoxelayo, babengelela abantu, leyo nto mfowethu iyakwandisela ngoba yakhombisa ukuthi ufriendly kubantu. So mangabe ufriendly kubantu, nabantu baba friendly kuwena ngoba umhlaba mfowethu is the reflection yakho kahle kahle, yabona. So mangabe ufriendly nabantu bazoba friendly kuwena. Ngoba manje mangabe ucasuka, ungxamile, ungakhulumisa umuntu, nabantu bazokwenza the same thing kuwena, yabo. So kuwena ukuthi wenze njani, yiphi impilo ofuna ukuyibona yenzeka empilweni yakho, yabo. So mangabe unesifiso sokuthi ubhalele umqeqeshi wensizwa, ungambhalele ku-email ethi uqeqeshwensizwa@gmail.com ukuze mina nawe sokwazi sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo. Sho mfowethu.